Icala likaMafikizolo azolenza endibeni kamaskandi ukuthi impumelelo yakhe bazoyisebenzisa ukulwisa abanye abantu emculweni. Bekhohlwe nabo ukuthi uMafikizolo ngoba ephumelela enzela umaskandi into enhle kanje, even neqhawe labo uyalibhaxabula, uyaligxoba. Into Fastfood TV lasikhuluma ngoMafikizolo lokhu ibuye lensizwa lokhu ikhuphukile nje ngaloshunwayo, lokhu sishilo nje nathi ukuthi Mafikizolo flag lamaskandi phezulu. Ulethu kuhle lo insizwa yale eMnambithi. Ike yaba ne-interview encanyana lapha kuGatsheni makethe umcimbi kaGatsheni ozobe engcwetsheni le oPhongolo lapho kuzobe kuhle khona nge-4 ze-October. Mafikizolo memezela ukuthi ingoma yakhe isina 10 million ama-views lapha ku-YouTube, okuyiyona nto le esokushilo bafowethu. Umaskandi uma wenza kahle asingakufihli lokho, asingakubalekeli lokho. Akunandaba ukuthi iqhawe lakho akusilona iqhawe lakho. uMafikizolo uyakwenza lokho, kwenza ngothando lweni, ngamandla nangendlela nina eniphusha ngayo. The way eniphusha ngakhona uMafikizolo ingoba elapha kuyinamhlanje. Ku-Spotify iyoshaya 8.2 million, YouTube isiwushayile u-10 million. Umlando lo, ingoma after 52 days lapha ubhale ukuthi after inyanga ku-Facebook. Ngiyazi-ke noKhuzani nobani abanye amaqhawe ayayibhala leyo information leyo, kodwa it's 1 month and 21 days into ecishe ibe njengaleyo, okuyi-52 days, day number 52 lo achieve leli record le, to put things to perspective kukanjalo. Kodwa ngenxa ukuthi u-YouTube sokubhale ukuthi 1 month ago, umuntu abesabala kezinye izinsuku ngeke ngibone lokho sishayeka lapho, kodwa nevertheless akunandaba-ke. Mfana insizwa laphana ibhoom, alijabule kakhulu, abantu balithandile, abantu balithokozele kakhulu. Into ebuhlungu nge-achievement kaMafikizolo ukuthi engabe ama-record afana nalawo ukuthi uMafikizolo ungene kuma-top 10 ko-Spotify lokhu ehleli phezulu, nakwezinye iy'ndawo include koma-iTunes uhleli phezulu, kodwa lokho thina angeke siyokukhuluma ngakho sikuveze ukuthi ubani nobani sibekwenzile ukuthi, kodwa uMafikizolo sekwenza double lokho. So leli viki esiphuma kulona la ngeyi-19 zika-September 2025, uMafikizolo beconfirm njengomuntu ohlele phezulu across ama-music platforms amaningi lapha eSouth Africa. Asikuzwa ndawo lokho, kuyabhala ku-Facebook, uMafikizolo uyabhala, nabantu bekhuluma uMafikizolo bakhuluma ngayo ngoba befuna ukugcwaneka abanye abantu. Ibuhlungu lento ezeka umaskandi. Kumaskandi i-success yakho, impumelelo yakho akulula ukuthi uyithokozele enough, uyithokozele kahle, ngoba kunabantu abahlale be-aimele ukuthi bazothatha impumelelo yomculo thizeni kudelele omunye umculi ngayo. Iyo into ebuhlungu lena. Why singaboni ithalente lomuntu njengoba linjalo? Why singaboni? uMafikizolo laphana the-official ise-chart ulokhu ehleli laphana iviki neviki. If ungayo-check-a laphana uMafikizolo lokhu ekhona laphana. Ku-Spotify ushaya ama-100,000 usuku nosuku, more than 26 times, more than 34 times sedlulile. Lokhu eshaya ama-100K ama-streams laphana ku-Spotify. U-YouTube wenza even worse, ngoma-200,000K usuku nosuku. Ingoma yakhe izashaya 10 million. Ubani washaya 10 million ngesikhathi esifishane kangaka? Umenzi ukwenzile lokho ngo-10 million. SK wakwenza lokho before bekuyibona, manje okwenza ngesikhathi esifishane less than 2 months. Ubani? uMafikizolo. Why South Africa? Why i-community kamaskandi ingakusukumi iphakamisa izandla ijabulele lensizwa le ukuthi isebenza kahle kangaka? Yiyo into ebuhlungu leyo ukuthi kube nendaba yoqhawe lami. Lento ngihlale ngisho, indaba yoqhawe lami iyabasebenza abantu abathize, but uma sekumele kubongeleke umuntu indlela okuyiyona abantu basuke ukuthi mina ngisupport ubani, ngiphusha abani, ngihamba nomculi thizeni. Omunye uzothi hhayi ubuye ahambe nobani noMafikizolo. Vele i-narrative ilokhu iphusheka ukuthi wena ungahambi nomculi thizeni, hamba nomculi thizeni. Into ebuhlungu ileyo, bese sikhohlwa impumelelo yomuntu azakhele yona, indawo abantu abambeke kuyona ukuthi bambeke kanjani. Bambeke because of ingoma yakhe. uMafikizolo basebancane bayafitha esihleleni samanje, ushuni wabo uyiyona ndlela le genge le esakhulayo ehamba ngawo. Angeke vele engaduma, angeke vele engarelate. Njengoba noKhuzani lezi zakhathi wathi mayifika wadla abantu wayevala imicimbi, kwakuyisikhathi leso, namanje usakwenza lokho. Kodwa
generation to generation, umuntu uhamba nabantu bakhe 10 years to come, kuzobe ngomunye umculo uzohamba nalowo generation leyo 2030 yale. Yilokho abantu kumele beku-understand. Ekudeliseni uKhuzani, because mhlawumbe abaculi abaningi mabesitedla vele kubheka uKhuzani, beyikhohle nawe ukuthi amaqhawe abawasayenzi lonto leyo. Kwawona amagxobo Mafikizolo. Manje uzoyibuze ukuthi la umuntu ukusebenziselani lokho ngoba neqhawe labo bagxoba. Lithiwa nje isibhaxi isikhathi eside. Iyona nje into e-painful. Yabo, cause manje sekuyiwa laphana ko-October manje sekuyasondela ekuthenini kunominate ingoma yonyaka nani. Esikhundleni sokube ngabe kuyaqiniswa kumkhankaso, kodwa manje kuzongena-ke ama-ego, kuzongena impakamo ukuthi ubani uhamba nobani kanjani, kwasha waceba izinto ey'ngenamsebenzi. Umaskandi ngiyafisa ngelila ukuthi sibe munye sibe intayodwa, futhi ngiyafisa ukuthi noma ngaphelanga ngoqhawe lami nomuntu enawo uqhawe lakhe, kodwa ingagqami kanje ngale ndlela okugqama ngayo, ngoba lokho impela kubashovela emuva abanye abantu kumele ngabe bathola udumo ngendlela efanayo. Leli record ngabe liyaphithizela ku-WhatsApp, TikTok, Facebook, YouTube, kukhulunywa leli record elisha. Lokho ngeke ukubona. Kwabanye ingoba kwenziwa amaqhawe abo, kwabanye ingoba vele uma noma bedalela omunye umculi vaya Mafikizolo kuzobe ngathi basamphusha, abakufuni ukwenza lokho, bafuna ukuphusha amaqhawe kuphela. Kuzokusiza ukuthi ukuphusha umuntu oyi-1, ngisho umuntu wakho lo engakafinyeleli lapho, uzomphusha kanjani ngenkani? Yona into ebuhlungu-ke leyo. Yona nje into ebuhlungu komaskandi. Maybe yizo izinto bezisiqhelise kakhulu umaskandi isikhathi eside ngoba besibuka ukuthi kuningi okungahambi kahle kule ndima. As much as senza lama-video esiwenzayo, as much as kukhona abaculi esibabonayo ukuthi hhayi ubani uyashaya, kodwa angeke singabavezi abanye abantu abenza kahle. Iy'namba ziyakhuluma online. Yizo iy'namba lezi eziyikhulumela ekaMafikizolo zinhle kakhulu. Bazofika abanye nkosami benze kahle, sizokhuluma sikuveze Thixo, angeke silibalekele iqiniso. So asazi-ke, asikho-ke lapho-ke, bengazange kuzonkanda, kodwa leli vangeli leli lama-video lawa, lama-message ngiyosho ukuthi ngasho. Ezinye izinto azenzeki ngoba phela kuwuMafikizolo. As much as yena ekhona ebantwini ingoma yakhe iy'ngenela kubantu, kodwa i-community okuyiyona bona bemphusha kakhulu, imphusha ngoba ifuna ubani ukugcwaneka obani, ukugaxelisa obani, ukubukisa kabi abaculi abathizeni, hhayi ngoba bemphusha genuine ngokweqiniso. Iyona into ebuhlungu leyo, kodwa akasikho lapho. Lowo mqondo loyo ngiyathemba ukuthi sophuma kuwo. uMafikizolo wenza kahle phana online. Lezi zinto lezi ebezenzeka from 2023 August zenziwa omunye umculi, waphinde futhi oMenzi bafike bakwenza, baphinde oSminoff baphinde oLimit bakwenza, oNhloso bakwenza. Uyakwenza uSminoff ukwenza double. Why singambongeli inhliziyo emhlophe? Angazi ukuthi kuyoba nini, kodwa-ke akusenani. Le nsizwa-ke laphana ibheke-ke online yenza kahle kakhulu. Lokhu beyibalile ey'ntweni ezinhle. Usuku nosuku kunento entsha uMafikizolo abakhuluma ukuthi useyenzile evela ngaye. Thina sokho sikhuluma la, sokho sivela. Noma ukuthi bangawa-ignore ama-video benza ngathi abawaboni, kodwa thina sizokukhuluma sikuveze ukuthi uMafikizolo wenza u-1 no-2 no-3 okuyiyona nto enhle nefunakala endibeni namaskandi. Sibonge ithuba sokudibana okuzayo. Le nsizwa lokhu yenza kahle kakhulu, lokhu uqophile umlando. Sithemba ukuthi khona izogcina ikutholile ngo-music wakhe. I-focus isesekuyena ngoba izinto zakhe zilokhu zivela, nezabanye abaculi uma y'vela nazo sizoyiveza futhi sikhulume ngazo. Sibonge ithuba.